nazo ngizoqala ke alezi ezala ekhaya esithakazela la ekhaya. Thina singaba kaNdlovu zidle ekhaya ngokusweli melusi. Thina singaba kagengeze libanzi elingangele Dlovu. Thina singaba kaMntungu. Ngathi ke sinqamulela sisho njalo kwamanje bese sithi Ndlovu, Ntungu, Malungu, Makhosi. Sigcine lapho ke uma ngingasho ukuthi kuvela isimo esidinga ithakazelo efuna zonke izindlu. Lana ke ethakazelweni engizaziyo sibiza uNdlovu, sibize ugengeze ibanzi okuthiwa uzwe libanzi, sibize uMhlongo, sibize uDolo, sibize uMalungu. Ibona-ke abantu esiyasibabize sesibiza kwezinye nakuvele inhlekelele bese ke sowubiza ke laba abasondelene umkhulu wakho nobabakho bonke nengane zakweni nangabe kudinga kona kube into enjalo.